Hey boy. Hey ntwana yami, long time no see ntwana. Boy vele bekukhumbulile ntwana yami. Hey ntwana yami nami ngikukhumbulile ntwana yami, cha soyiyelo phone. Manje usemjifa ne? Ya ntwana bengisemjifa mariyelo phone ntwana. Udlala ngami ntwana. Ya ntwana yami uyela uziboni? Ntwana yami kusho ukuthi you were cruising nice yabo. Mina ntwana yami engisabuya. Phela ejozi izinto zenzeka la ntwana yami. Mina bengisabuya ntwayizini angifuni ukutshela manga nasi. Mara wena boy. Mara ntwana bekumele ngibuya cava kusasa isikela musi. Ngiyacava ukuthi isikela kusasa ntwana. Ntwana yami mina bengicabanga ukusijindi yakeni. Why manje boy? Usekelani isikela? Uyacava ntwayizini bangihleka nalabo meme babongisulisa ibhodo unyaka wonke ntwayizini. It's embarrassing boy. Ntwana don't quit ntwana. Bathi you learn from your mistake ntwana. Try until you make it. Uyazi ntwana yami, you have to get there ntwana. Ntwana masongishanga lesingisi sangale emjipa. Yazini? Asisobabona ntwana yabo. Sobabona. Ya kusasa ke poison ngizokulanda ke ntwana yami musi. Alright ntwana yami manje bona. Kusho ukuthi kusasa ke. Alright boy. Sharp. Hale yami yasithanda isikela. Sekumele umuntu avuke ekuseni mayakahaleli. Uyalazi le peni lokuvuka ekuseni mara. Napa basayosicocela ngabogcina esingabazi, nalabo meme basayositshela ngama-holiday wabo abhorayo. Hayi. Hello guys. Hello man. Kulaba bangangazi uMem Gumede lona. I hope ama-repeaters ayangazi musangithi guys. Angeke bavume vele. Guys ke mina ngiyabathanda abantwana abayenza umsebenzi wesikolo. Okuningi nje ama-repeaters azongikhaza khozona. I think angazi kangcono yabo guys. Athi ngibona ukuthi sinobani ku-repeatayo. Nangu cheese lapha ekhoneni. Okay guys, ayikulula ke. Guys, today I think we're gonna learn about ama-adjective. But then angikhona ukunifundisa guys because I have to go to the staff room kune meeting ekumele ngiyi-attende. But then njengoba sesimbonile ucheese uzoza phambili anifundise ama-adjective because I think yena wazi kangcono yabo guys. Yo mara memo, mina ama-adjective. Cheese fundisa abantwana ama-adjective. How? Alright guys, over to you cheese. Mina athi ngibe ngihamba nge-meetingini guys, ngizonibona ne. Okay guys, njengoba ningizwile umeme ukuthi uthi nginifundise ngama-adjective yabo. Guys, ilula lento kusho ukuthi ama-adjective ayafana nama-adventure yabo. Nethi ukuthi ama-adventure ila ama-movie lawo esiwabukelayo yabo. Bese ama-adjective ilawo esiwafundayo la eklasini. Ilawo esiwafundayo la eklasini. Guys, bekani man ningakhohlwa ukungivotera.